Ngitshela ukuthi sonke lesi sikhathi lesi benganamakhelwane ingalala ekhaya. Yebo impela bengithi umama lento akakayisukumele ngoba nami iyangihlupha. Ubaba ukethenga iy'mpahla ezingisho zokhisimusi, ubaba uhlezi eyithengela nje le ngane since ikhona nje useyithengelile ngonyaka odlule, shuthi nakulokhu uzobe seyithengele okwesibili. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sivakashele umfowethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Yebo sisi. Njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli emakhaya uzisho ukuthi udabuka kuphi. Ngibingelele nje bonke ababukele lolu hlelo lakwa Black Life. Mina ngiphuma kwamaphumulo. Kwamaphumulo? Yebo. Okay, kamaphumulo nihlezi ninemfihlo amaphumulo yazi sekhaya lapho bakithi. Niyangithusa ukuthi indonga zithe imfihlo engaka. Okay, asiqalele ekuqaleni, iqala phi imfihlo? Sesami kukhuni la nami njengomntwana osamncane lapha egcikeni ekhaya yabo. Kunenye into eyayenzeka ngayithatha kancane ngoba bengiseyingane ngalesa sikhathi yabo. Lento ngikathi ngikhula nengqondo yangokuya ishintsha iy'teji ikhulela ubona nento eyi-wrong yabo. Njengamanje sengiyafisa ukuthi lento ngiyikhulume because lento ithinta umuntu, ithinta umphefumulo nawo okumele unakekeleke. Ngithanda ukuthi nawe unakekeleke. Lento ingaphakathi ekhaya kunengane engikholela ukuthi ubomncane oshade noma mncane kodwa ikwamakhelwane komunye umama okanile umakhelwane. I think mina nababukeli sesilahleke straight. Ingane kabani? Tholwa kabani? Ingane eyababa omncane wakwabo kababa wami. Wakho, yes. Ubaba mdala. Yes. So ubaba omncane unengane kwamakhelwane kumakoti oganile kwamakhelwane. Nayo uganele komunye umuzi. Yebo, nawo omncane uganile. Noba umncane uganile? Yebo, uganile ubomncane. So wahamba wayodla isibayeni somunye umuntu? Impela nami ngisengibona kanjalo. Wena usukubona nini lokho? Lento sesami into endala kahle kahle engayibona nanokuthi bomncane ebethuma mina kulo sisi isho ukuthi babesajola. Ngokuthi nami ngangisamncane izinto kwakuthiwa uhambise lonto leyo ubuye nempendulo. Kodwa kwahamba kwakhona ikhawula engizwa khona nami mangihamba nobaba omncane engithumile lapha mase sekufanele kufike nalowo mama lo wakamakhelwane engimusho ke. Kube khona inkulumo nengxoxo ukuphikisana kwamagama la nami engezwe khona noma ngisemncane ukuthi into ebangayo kahle kahle ingane engathi umakoti lo wamakhelwane useyithwele ngalesa sikhathi. Lento mangiyizwa ngayibona futhi ukuthi phakathi kwabo nobaba omncane kukhona impela iserious lento. Kuhambe nami ke engikhonzile naye umamncane lo oganene nobaba omncane uyena nje onginakekelayo njengoba ngifunda nesikole, uyena ongiqhubayo esikoleni, umama kumina. Ngisho isokisi malishoda lithenga uyena umama akahlali ekhaya, uhlala ematohweni. Lento iyangidla ngoba nangale ngaphandle lo mamncane naye ngizosho umamncane phela ngoba naye usenengane noba omncane mina engithi ngineshow kwamanje nalokho. Nawe uyangithanda. Nalo wangalanga ekhaya uyangithanda. Imake emzini wenze njani? Uphi umyeni wakhe? Ubaba lo naye lo wakamakhelwane akuyena umuntu ohlezi esegcikeni isikhathi eside ngoba umuntu osebenzayo ufika nje ngalezo khathi lezi afika ngazo. Umamncane yena uhlezi esegcikeni? Umama lo abashadene nawo umamncane namina manje uhlezi esegcikeni umuntu nje vele othi noma ehamba lapha nje emadolobheni eyothenga ebuya kuyena umuntu ubuye inyamalale mayihambile kuyethukeka nje ihambile kahle. Umamncane wakho yena ke uhleze khona egcikeni ekhaya? Umamncane impela uhleze khona egcikeni noma ewumuntu obuye esebenze lapha ezikoleni yazi kube nama contract la asezikoleni okupheka. Umuntu obuye etholela uma contract kushintshwana ukuthi naye mayebiziwe makukhona umuntu ayomreliever evuke naye ehambe kulezo nsukwane engasesikoleni. Wena kusuhlanganisa kanjani u1 no1 ukuthi u2? Siswami kusukela lento iqale ngakazalwa lo mntwana lo omncane nginami ngoba phela mina ngase ngibhekile ngilokho engithunya uba omncane ejola nalo mama lo wamakhelwane oganelwa wamakhelwane. So ukuzaleka kwengane
ugcine nami ngitsheneka ngoba uyasho yena lo mamncane amakhelwane mayinami ethi nangu umfweni noma ekhombisa ingane ethi nangu umfweni. So uyadlala ngalokho? Ukuthi yona ingane isancane ezinye izinto ayikathathi uyadlala ngisho ukudlala ngalokho. Manje ngoba edlala vele lokhu nami ngiyakubona mangikubuka ukuthi kuyayifanela nami ukuthi okwakini. Manje ngiyasaba phela nami ngapha ekhaya ukuthi lento mhlabe eyithola ngiyoba umuntu onjani mina ngimamncane nje umamncane enginakekela kanje. So ucabanga ukuthi umamncane nje akukho lutho nje akusolayo ukuthi kena unengane la kamakhelwane? Ngike ngafika nayo siswami ingane ngiza naye ekhaya kahle kahle nami ngithi nje ngizohlanganisa nezinye ingane zidlale la egcekeni. Ngambona indlela abuka ngayo ngoba abuka ingane wasebuka mina ngabona ngathi kukhona into eyiqhathanisayo noma mhlawumbe ubuka ingane bese buka nami ukuthi siyafana ngoba nawe unayo ingane kodwa kuyukuthi intombazane. Leno engithi mina ngisola ukuthi ngaba omncane ingiyomfana. Futhi yena umama uhleze ekhala ngakho ukuthi uyayifisa ingane yomfana njengoba nami engikhulise enginakekela nje bandla. Lolu uthando lokuthi ngabe unengane yomfana indima yakho uyidlala kumina. Manje mina ngicabanga ukuthi noma ngikubona ukuthi ngizima ukuthi ngilibeke lolu daba ukuthi kunodaba olukanje okade laqala la ekhaya lokaba omncane futhi nginale njabulo ukuthi nami ngoba la ekhaya ngingedwa nje ngumfana mangaphinde kufike nalo yamfana futhi sesingaba u2 egcekeni sibe ngabafana futhi kwelinye iside ngiyakubona ukuthi lokhu ngaqhatha kodwa futhi kwelinye iside ngifuna ukuthi kuqhatheke egcineni ngibe nenjabulo nami ngoba phela nami nginesizungu kuba nomfowethu egcekeni. Okay, umamncane wakho mawucabanga asingaqali ngimamncane uba umncane wakho uzothini usuthatha indaba yabantu abadala uzoyibhadlaza? Because phela at the end of the day uyingane wena. Uba umncane ngeke ngize ngiqamba manga yena uhleze elindele ukuthi yimina engiyoza leli thuba. So uyazi ukuthi uyazi ukuthi ngiyazi boba umncane ngoba unokuthi emayikhuluma nami ngitshela ukuthi akafuni ukuthi ngelinye ilanga indaba ezaziwa yimina naye ezikhuluma ngomunye umuntu. Noma engafuni ukuthi anabe mina ngiyangibona ukuthi lokho akhuluma ngakho yilokho okungihlupha ingakho ngithi mina ongcono ake ngiphume ngapha ngihambe lento ngiyibeke la ekhaya ngoba ugogo sasekhona noma singadlali naye egcekeni. Ngokubona abantu abadala ngiyabona mhlawumbe bengakhona indlela ehlangana noba omncane engabe nalulaka kumina ekwazi ukusizakala ngoba naye ngiyacabanga ukuthi ufuna ukusizakala ngoba phela uyifihlile ingane futhi iyakhula. Uyangithuma ngihambisele oma-chips lengane lena ngihambisele nomasweti sengikhathele nami ukukhokhoba ngihambise lezinto nezimpahla lezi zokhisa imuzi ngiye ngazisa nje ngomunye unyaka nakhona futhi ngangikhokhoba ngiphethe ngogabhisa lo mnyama kufakwe phakathi kwafaka phakathi kwathiwa ngihambise khona. Manje nami sengikhatheleke ukuphuma emva kwezinto ayibekwe nje kwe-ATV. Ngoba uthi ubaba omncane lona ubaba wakho ke usakhona? Ubaba uswashona. Yebo uswashona umama nje ngoba ebe umuntu oyematohweni naye ngoba ezamela khona ukuthi cha ubaba akasekho. Uma wakho ke yena akasiye kuyena wakwamxoxela ngalolu daba ngoba phela uzoqhatha umuzi wena. Umama umuntu onolaka sesami kangangokuthi indlela esikhuliswe ngayo indlela yokuthi ngisho sinezwe indaba kwamakhelwane awukwazi ukuthi ufike ekhaya uzisho. Awukwazi ukuthi ufike ekhaya uzisho ushayelwa lokho. Manje leyo trauma lokho umuntu ekhula nayo nezinto eseziserious asakwazi manje ukuthi sizisho ngendlela ngoba usaba ukuthi wena watshela ukuthi wafika nendaba nje la engahlangana nawe nemindaba abantu abadala uzoshawa. Kodwa manje nami ngiyakhula ngicabanga ukuthi ingqondo yangokuya ithatha izinto eziserious ifuna ukuthi zihambe ngendlela ngoba sike hlale nezingane esikoleni kube ebhlungu ithi ingane ubaba yayimazi manje lokho kuyazwela. Manje wena uyifixa country uyayifixa nje ku-2024 usuvala uzofixa umndeni. Cha angisho ukuthi ngiyafixa kodwa engifisayo nami ngifisa ukuthi lapha ekhaya sande nje isibalo nathi njengabafana sizalwa ngobaba ngoba nami kwethu ngingedwa naye ubaba omncane nentombazane lesekhaya mangathiwa kufika nalo mfana mhlawumbe sesingaba bawu3 sezingane egcini kube khona umehluko nami ngibe right ngizokudlala nabafowethu. No ngiyakuzwa. Umamncane wakho sizomthinta manje simazisa ngalolu daba. I just hope ukuthi uzoba nayo inhliziyo ukuthi ayibambe le ndaba ngoba ke na uthe uyamfisa umfana manje nangu umfana next door and I'm sure naye mayimbona lo mfana usuyazi ukuthi umfana wamakhelwane phela ingane yamakhelwane ingane yakho nawe kanti yena yakhe ngempela. Yona ngithemba ukuthi umamncane lungamphathi kabi kakhulu lo daba ngoba nami ngendlela alunge ngayo
ngiyafisa ukuthi into ey'kanjena ziphile nokulunga, aqhubeke nje izinto engafihleleki ngoba uma mncane ulungile umuntu onenhliziyo enhle kakhulu akakwazi nje yaze ngimbone ecasukile Ethethe. ngizosho kanjalo. Angazi Yo, ngibone. hayi asemthinta ubamncane babukele emakhasi muze usuzothini ngalolu daba. Nginovalo kodwa for yena yazi. Angazi mina ngayithini le ndaba. Sithembe ukuthi uzokwazi ukuthi easy kahle. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila ngani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Oh, yebo singawazi ukukhuluma. Okay, la e-studio ngivakashelwe indodana yakho ezalwa ubaba omdala lapha ekhaya. Ithi-ke na inemfihlo afisa ukukutshela yona. Oh, alright, ayikho. Ngibambela. Yebo mamncane njani? Ngiyaphila njani mntwanami? Ngiyaphila mncane. Mncane nginenkinga elokhu engihlupha ukungibuza kwesinye isikhathi ukuthi yini le ngiphethe ka ungibona ngithule. Ngingakutsheli ngithi akukho lutho. Namhlanje ngike ngafika la kwa Black Life TV ngathi ake ngibhoboke ngivule isifuba sami ngibatshele ukuthi ngihlushwa yini. Yebo. Ngilalile. Yebo, ngiyacela ukuthi nje ube strong. Ngiyakwazi ukuthi umuntu ongazwani nokucasuka nomuntu ongazwani nodlame ophansi, kodwa ngiyacela nje ukuthi ube strong uwazi ukuthi kulungele sesimo ngoba sicabangela nabanye abantu. Wasukhuluma nje namanje ungithusha. Yebo, cha mncane ngeke ngize ngilokhe ngiyale nalena isikhathi ngoba nalapha bafuna ukuzwa into ephelele ukuthi kukhona indlela esilungisa ngayo lena. Lapha kwamakhelwane uyambona lo omamncane lo walapha enhla kwasekhaya lo osanda kugane ngonyaka odlule ngaboJune. Yebo, ngiyambona. Yebo, ngithi yambona ukuthi unengane leyo yomfana lokho omncane le ngane yomfana enonyaka nezinyanga na. Le amakhelwane. Yebo, lo mfana le mpofana encane. Yebo, ngiyayibona leyo ngane. Yebo, leyo ngane mncane leyo ngane ngisola ukuthi kabo omncane leyo ngane kusukela nje kudala ubumncane bekade elokho engithuma kunokuthi ngathi uyajola ukuthi ngalesa sikhathi ngangingazi mina ukuthi ikhona into ethiwa imjolo ngangiyitshela ukuthi bangabangani. Kodwa Umncane wakho kade kuthuma. yebo bomncane makhona la khona futhi wena owasibona siphuma samba siphethe ibhakede sithi siyogawula umuthi wokuchatha ngiyakhumbula ngalolu langa wasibuza ukuthi yini wazohamba nami sabheka ezansi owayesilindile-ke nalo mamncane wamakhelwane ngale eqelile. Hayibo, inesikhathi esingakanani lento le yenzeka? Kusukela nje leya ngane izala bekuney'nkulumo nje ey'ningi kakhulu iy'nkulumo ngoba nami ngiye ngambona bomncane bekhombisa ukuphambana ngamazwi beshintshana ngamazwi naye umamncane. Akucheck. Mhlambe network. Let me try again. Usuhambe kangaka? Hawu. Asilangena. Hello? Hello, siyaxolisa ukuthi ninqamukile ucingo inetwork yethu iyabheda ngala. Ayikho inkinga ma. Okay, ngicela uqhubekeke la. Yebo mamncane. Sekunesikhathi esingakanani lento le? Sekuyisikhathi eside njengoba le ngane isiza nonyaka nezinyanga yohlanganisa unyaka wesibili lento nje inkinga. Yebo impela mayakhumbula nje ngenkathi sehla noba omncane ehla nebhakede ethi uyobheka umuthi wokuchatha uzuthi nawo wazohamba nengane uzosala uthuma bani sibheke ezansi eqeleni. Nangalelo langa umamncane lo wamakhelwane wayesilindile ngale besakhuluma lona udaba ingane isizaliwe. Ngitshela ukuthi sonke lesi sikhathi benganamakhelwane ingalala ekhaya. Yebo impela bengithi umama lento akakayisukumele ngoba nami iyangihlupha ubaba ukethenga iy'mpahla
ezingisho zokhisimusi ubaba uhlezi eyithengela nje le ngane since ikhona nje useyithengelile ngonyaka odlule shuthi nakulokhu uzobe seyithengele okwesibili uyangithuma kodwa manje bese eyifaka eplastikini omnyama ethi angihambise kwamakhelwane nezinto mayifikile nje akahlale engayiphatheli lutho ukuthi nawuboni ngoba kuthunywa mina kuthiwa ngiyihambise lapha kwamakhelwane. Wena sonke lesi sikhathi ubuthuleleni sonke nje lesi sikhathi wathula nje. Nanokuthi umqondo wami mawo ungakazi ukuthi kukhona lento ethu ujola nami bengaboni ngibona manje ukuthi hayi la ngathi kukhona into eserious nabo ethi ubaxabanisa nalengane ngiyayibona nama ngiyibona ukuthi hayi cha iyafana nosisi wami lo ozalwa wena nami mangiyibuka impela ngiyabona ukuthi umfowethu lo kodwa manje sengifisa ukuthi ludaba lihambe kubantu abadala njengawe nawe nilibeke kwabanye abantu abadala lengane ibe sekhaya ngoba ngiyakubona kona ukuthi inhliziyo ziba buhlungu kodwa nami ngiyafisa ukuba nomfowethu egcekeni. Hey azizuma le ndawo. Yeah. Soyiphindile. Ukuthi sonke lesi sikhathi ngiyokhana ngingena amakhelwane ngingana la ekhaya. Ngiyaxolisa impela ukuthi ngifihlele isikhathi eside kangaka ngiphethe kahle kanjena yonke into ngiyithola ngawo ngisho ukuhamba ngidlile ngesikoleni uwena oqinisekisayo lokho ukuthi ngihamba ngidlile kodwa bese ngathi angitsheni nami ngingathanda ukuthi ngikuphathe kabi ngoba lento ithe sengibona ukuthi ngifuna ukukutshena kwafika ukuthi inhliziyo yakho akaze ngikubone ucasukile ngikwazi ukuthi uzoresponda kanjani kulento engizoqhamuka nayo. Yazi manje nayo indaba. Yebo ngiyaxolisa impela kodwa nje kunjalo ngoba naye uba omncane uyaye egcizelele kumina engigqibe ngoba umbona nje ethanda nanongipha imali manje engitshena ukuthi akafuni indaba zethu ezizwe sezizwa ngabanye abantu ufuna indaba zethu igcine phakathi kwami naye ngicabanga ukuthi usuke eshozo Lamathing osithengele wona nje inyanga entweni ube ishibile. Yebo wayethe uzongiphathela kanye naye ingane ithengele impahla lo mateki lawo wayithengele impahla nje kuqala unyaka wayethe uzongiphathela wabuye wathi ukhohliwe ingakho bese ngiphathela manje nawo lawo mateki. Hayi ngiyothengisa. Yeah. Yeah. Ngiyaxolisa impela kodwa nami udaba ngicabanga ukuthi uyazi njengomzali ukuthi belunge ngangami ludinga nina abantu abadala anginaso isibindi sokuthi ngingakwazi ukuthi mina ngiyithathele mina udaba yingakho namhlanje ngithi ake ngivulise ububo umuntu oqala ngitshena ngalolu daba lo. Hayi angifune nje qamba mangapana ngiphoxeke kakhulu akalosithi. Ngiyakuzwa kodwa ngithemba ukuthi kuzolunga. Akukho okuhlula nina njengabantu abadala ngoba nami ngiyingane ngikholelwa ukuthi ngeke nihluleke ukulungisa lo. Hayi kulungile manje sokubona sengikubona ekhaya. Ukuvalile? Aselivalile. Ingane kanti isancane kangaka? Ingane izohlanganisa unyaka wesibili kahle kahle ingane ngoba ngiyakhumbula nje ngonyaka odlule ngangihambisile impahla kaKhisimusi. And wena othunywayo? Yebo impela uthuma mina. Uyacabanga ukuthi uzoba ne-anger mhlambe towards wena? Ukuthi esebe umama awusamcushisi ukuthi hayibo. Angazi impela ukuthi uma uzokwenza njani ngoba nami ngiyamthanda futhi ngizathanda ukuthi ngiphile naye. Ingakho ngithi angizama ukuvula isifuba ngikhulume naye ukuze ngimbone ejabule ngalokho kusenhlizweni hayi ngoba ejabule ukuthi khona izinto angazazi. Angazazi. Uba omncane ke yena usuready umface? Angazi wona. Phela udaba selula. Sengithembe yena umamncane ukuthi uyena ongakwazi ukungikhulumela nobomncane engafiki ngoba nami ngoba ngimtshela ubomncane vela akekho akafiki futhi uzofika sefikela amaholide ngoba kuzinsuku zamaholide nje. Sengithembe yena umama ukuthi uyena oseyokwazi ukuthi emkhalime ehlisa umoya bomncane emtshela nokuthi yini le bingihlukumeza ngoba ngisakwazi ukuthi ngiphinde ngitshene ubaba omncane njengoba ngitshene umama. Umama bengikona la ukwazi ukuxoxeka kangcono khona umama uyakwazi ngumtshene uvula isifuba ubaba uvele evuye ngolaka ugcina ungayishongo zonke lezi zinto. Ingakho ngithe angingimtshene umama
ongcono sihambe sengamane mayifika-ke ngicashe until umama mhlampe useyikhulumile leyo ndaba angazi ukuthi ngizomisa kanjani. Sengiyozwa ngayo umama ukuthi mina ngizomisa kanjani. Qhuba kanjani? Yeah. Yo, hayi akukho okufihlwe ngeke kuvele. Kusho kanjalo ngaphansi komthunzi welanga. So asithembe ukuthi-ke na wonke umuntu uzoyithola i-closure ayidingayo, nanokuthi ingane-ke nayo isizokhula ilazi ikhaya lalo ukuthi lingakuphi. But siyabonga kakhulu ukuthi-ke ukwazi uzomela umamncane wakho ukuthi ukwazi umtshela iqiniso, noma nje yade kuthunywa wena noplastic abamnyama, noma ingoba amateku awaletha late. Hayi Angisazi babukeli noma ucetshela ukuthi amateku alethe late. But-ke mawukuthi nawe unestory sakho la imfihlo ofisa ukuyidalula, feel free usidrophela i-message usitshele nawe ngestory sakho. Kulungisa, please don't forget to share, like and subscribe. Ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.